ZikaMthaniya. Treason iye yajwayeleka ngoba iningi uma kungenjalo wonke amaqembu ezombusazwe aseMzansi enza imali ngayo. Izithakazelo zakwamanye amazwe, ibhizinisi kanye namanye amaqembu enzalo abakhokhela ukuphoqa i-ajenda yabo. Uhlelo imodeli kumele ishintshwe ngokuphelele kwayo. Sanibonani, ecosystem. UMalema ubiza ukuthi kuvalwe ngomhlaka 20 Mashi. Ngumthwalo omkhulu wamampunge. Umbhedo wodwa. Abantu bomdabu, izakhamuzi kufanele bazibuze imibuzo elandelayo. Kungani engazange abize ukuvalwa kwezwe makwenzeka lokhu ngaphambili? Kunye, amazama zama adlwengula abesimame futhi ahlukumeza imiphakathi yethu. Wathula. Kubili, lapho abantu bomdabu bebandlululwa, bexoshwa emisebenzini kwafakwa izihamba nomthwalo. Wathula. Isithathu, othisha bendawo izakhamuzi basuswa kwafakwa abantu bakwamanye amazwe. Enkohlakalweni ye-ANC nama-unions. Wathula. Isine, lapho abantu bakwamanye amazwe bengazihloniphi izakhamuzi aboHlanga ezweni lakubo. Abalilwela kanzima kangaka. Wathula. Ishlanu, lapho uDr Matuba eqhakambisa umthela omubi wokufuduka kwabangaphandle ohlelweni lwezempilo. Abantu bangaphandla behlukumeza futhi bebhubhisa imitholampilo. Wamthuka. Asizame ukuphendula ukuthi kwezeka kanjani lokhu. Kunye, uye obetshela amazamazama abangaphandle ukuthi bahlasele izwe lethu ngazo zonke izindlela. Bazidlulele emabhoda ngokungemthetho. Kubili, uye ovikela abangaphandle ukuthi bathathe imisebemzi yezakhamuzi. Isithathu, uyazuza ngokufuduka komdabu emnothweni. Bathi abantu bekhala, bethi bayalamba abanamzebenzi. Iphiwa abangaphandle. Wababiza xenophobic Zulu idiots. Isine, iqembu lakhe lixhaswa ngemali yakwamanye amazwe futhi noma ubani ongamupha imali. Imali phambili. Ishlanu, wathuka uDr Ramatuba ngokwenza umsebenzi wakhe ngenhloso yohlelo lwezempilo lwaseMzansi. Wamuthuka. Kodwa namuhla uthi ufuna ukwesekwa ngobuningi bomdabu. Ngesiphithiphithi osenze neqembu elibusayo. Ingqalasizinda yaseMzansi igcwele futhi iyadilika ngenxa yamanani. Ukuthi sekuyiminyaka ukhuthaza lo doti. Malema, thina abamnyama asizona iziwula. Uwe obize labantu. Manje khohlwa yithi. Bathi abantu bekhala ngendlala. Wabathuka wababiza ngamagama. Yini? Uzama ukukhombisa abaxhasi bakho bezimali unethonya elithile ezweni. Lalela uzwe. Asizukufika. Andizi apho. Fusek. Bathi abantu bekhala ngendlala wabathuka. Asikhohliwe. Uthandi lapha. Asiyi lapho shame.